Dulja, angicabanga ukuthi imoto izoshesha idume njengamanje. Kodwa ungasikhathazi, utata uzokuhambisa. Ukuthi imoto mengadumi uzohlala kuzobe nini? Buka nelanga. Udada yena ngakushiya yena ekhaya. Oh. Sorry. Ngicela ungiphe lift. Umsebenzi uphethiwe. Ningakhathazeki ngisekhona. Qhubeka, hamba. Baba. Kubi kakhulu. Indodakazi yakho bengamele izibulale. Ukube ngithulile bengizoyincenga ibuye ekhaya. Akazange azibulala. Ukhona umuntu ombulele baba. Akunjalo ngempela. Mhlawumbe ulibonile iphutha lakhe, ingakho ekhethe nokuthi azibulale. Ngiyezwelana kakhulu nawe. Asinakwenza lutho thina. Singasho nje ukuthi uNkulunkulu omjezisile ngephutha lakhe. Ngikhuluma iqiniso angithi. Uqinisile Nkosi. Phela mina ngiyi-PA yakho. Awukazi ulenza iphutha ekulinganiseni abantu. Ngikuqaphela kwaseqaleni. Osekwenzekile sekwenzekile. Manje abanye sekumele banakekele amadodakazi abo. Njengoba ngimnakekela uTulja mina. Anibheke uTulja wami. Ufunde edolobheni kodwa yangihlonipha. Akalokothi nakancane. Ehamba ebuka noma ekhulumisa abafana. Iyo ndlela engimkhulise ngayo le. Hambani manje. Hambani. Ngikuthumela imoto wena akunjalo. Bafelwe imoto endleleni. Yikho ngimlethe ngesithuthuthu. Kulungile. Vele nomndeni owodwa. Sukela sebancane nakhula ndawonye. Awuyena wangaphandle. Ngeke kwenzeke lutho uma egibela isithuthu sakho. Tulja. Woza, asingene. Andi. Uvela kude kakhulu lo muntu. Kumele ummukele ngokosiko. Ingoma uselizawenza umsebenzi walo. Mvundla, ngithi umvundla sewunganda phambili. Ongjen, ngiyabona ngoba usunomama ababili manje abayohlezi bekutotoza futhi bekuvikela. Baba. Baba. Yiko lo wakufundisa intombazana. Akazi ukuthi intombazane kumele iphathe kanjani. Ngenza konke okusemandleni ami ukuthi ngimtholele umyeni oqcebile futhi ohlezi kahle. Kodwa le ntombazane izulazula nomfana ongasebenzi ohamba ngesithuthuthu. Uma abantu bethola ngendlela aziphatha ngayo, ubani ozovuma ukumshada? Uzoshoda kanjani emndenini osezingeni eliphezulu? Thini lapho Sane? Yini ulungisa insimbi yakho? Usane, ngusina, Jim Sina. Angezwa. Unani kuphi? Ungaphakathi. Nana. Hey Surya. Ngilethe naso isitolment se-LIC. Hey ukhokha nangesikhathi. Aweqi ngisho usuku olulodwa.
Ngibekele udadewethu imali yokushada. Angikwazi ukuba budating kuphela. Yebo, Sale. ngizokubona. Angaze ngibone umuntu lemakhaya nje owaziyo ukuthi kumele enzeni. Ngiyambona kokunye. Okunyeke yami ingane. Yini lepanya? Awu nana, Usumosha isithotho sami. Okuzama ukubukela kosuri. Ulingana nawe kodwa yakhe ingondo icabanga kangcono kabi kunale yakho. nana. Uthi ngilungise ijim yami kube kanye. Ngakho ke ngizoqhubeka ngisebenze phekwawo lamandla. Uzoqala ngwane yakho yokujima. Ema, ngizokuphula wona lama biceps. Hayi nana ngiyacela ungangishayi nana. Hayi nana. Upho baba. Ubengakabuyi? Sekunaye nakakabuyi kodwa. Ngiyabuya. Awuzani mbona baba? Kuphele ihora edlulile eshona enzansi. Ushonele? Yebo ngalapha ya. Ana. Ubaba mbonanga? Usanda kudlula manje. Ngimboleke u100 wahamba. Kulungile. Lalela. U500 lo. Eyani le mali? Makwenze umbona, umnike yona, he? Surya. Yini ke ngakoyihlo? Uhlezi nje phethe ibhodlela. Njalo mangifuna ukukhuluma naye, ngabe isemini noma isebusuku, uhlezi egaxela. Ubaba uyistakwa. Unyoko wabaleka. Ulosi sebawu4 ekhaya. Uba uzoshada lamadodakazi. Baba, waza. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.